uyayivumela uyayivumela impi uyayivumela uyayivumela impi uyayivumela niyabasaba yini na hayi asibasabi siyabafuna niyabasaba yini na hayi asibasabi siyabafuna hey hala babe ngapha singapha You are chilling with the Zulu man. Danke ngiyabonga. Igama ukhohlwa mfazi osojolile indoda uMatuba ayishimi kontokazi amaZulu sikhona la Embo umncintiswano umqhelo amakhosi sobe sidudulana ngengoma insizwa nezintombi khona bonke nje abesigodi induna ondunankulu amabutho even amakhosi uqobo okwamanje akusasibazi ukuthi bacabangani ngawo lo mcimbi namhlanje. This is chilling with the Zulu man. Njengamanje ngizolanda inkosazana uNombuso Mkhize ma angibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje. Siyabonga kakhulu ukuba kule ndawo. Ya mhlambe singathi ke imicimbi enjengale ibaleka kangakanani esizweni saSembo? Imicimbi enjengalena ibaleke kakhulu esizweni saSembo ngoba singabantu abamnyama siyabantu abamasiko. Imicimbi enjengalena ibuyisa isikompilo esizweni saSembo. Uyabona into yobukhosi inayo into engathi eyokudeleleke yokubukeleka phansi, but imicimbi enjengale iyayiphakamisa iyayivuselela into yokuthi impela amakhosi abaluleke kakhulu ngisho nakuhulumeni obusayo kulesikhathi sanamhlanje. Uma ubona abantu begcwele kanje lokho kusho ukuthini abantu babeyiseka lemicimbi? Lokhu ukuthi ukubona abantu baSembo bephume kangaka bezosupporta lo mcimbi kuyasijabulisa kakhulu. Siyindlu yasensizwakazi, indlu yenkosi esiyakhothama uVusumuzi, ukuthi impela izwe lawo babamkhulu, izwe lawo babamkhulu ohlehla ogwado ophoshana sebakhothama liyabuya, ngoba lokhu nje akugcini ngokuthi kube ukuphakamisa amakhosi, kodwa sibona insizwa, sibona intombi. Usikompilo lokuyiphatha kwamantombazane kwabafana bethu liyabuya ezweni esihlala kulona eselinezifo eziningi kangaka. Le enye indlela yokuthi in as much as kuphakamiswa amakhosi kodwa sisave nekusasa lesizwe saSembo ngokuthi amantombazane amancane nabafana bazi ukuthi ukuyiphatha kubaluleke kanjani. Phambilini nje ngeke ngaxoxa nomama abathe onomehlo, right? Enye indaba bayithindile ukuthi abazali bangazidedela izintombi ukuthi zizohlola. Mhlambe umyalezo wakho ungathini nje ezintombini nakubazali ukuthi bazidedele izintombi ukuthi ziye konomehlo? Ey'nganeni ezisakhula ukuba kuthiwa iwashi liyahlehla, nami ngabe ngiyahlehla manje ngiqale phansi ngibe yintombi. Ngiyajabula kakhulu ukubona izintombi ziphume ngobuningi bazo. Ngiyathanda ukubakhuthaza abazali ukuthi lokhu kuyinto enhle kakhulu yokugcina amagugu akwaZulu, yokugcina amagugu aSembo, amagugu obukhosi bakwaZulu, ngoba ubukhosi bakwaZulu siyazi sonke isisho sesiZulu sithi intombi iyona evusa isibaya sikayise. Manje uma ngabe izintombi khula ngalendlela, zikhula zifukanyelwe, onomehlo beyigadile beyihlola, lokhu kuzokwenza ukuthi kusasa sibe namakhosikazi aphilayo, amakhosikazi okuzokwenza ukuthi isizwe siqhubeke sibe isizwe esizokhula nalolu siko lokuthi intombi iyakwazi ukukhula ibe intombi igcine. Sibe namakhosikazi aphilayo njengensizwa nje yangijabulisa lo magama ngathi nami ngathola owami maduze. Mhlambe mangidlulela ngapha manje ubani? Usisilungile olama inkosazana. Yabo? Usisimduza othunjana waseNdlunkulu. All right. Kule section lo sengilokuse section ubhala wesizwe sakaKhabazela angakukhohlwa lokho ngikhona phela akakusho konke unobhala wesizwe sakaKhabazela nje. Ngiphinde ngisebenze phakathi kwesizwe sakaKhabazela enjenganomgcini mafa ukaKhabazela kanye nonobhala ukaKhabazela. Ngingathi nje ngiyinhliziyo yesizwe sakaKhabazela. Mhlawumbe ke owakho umyalezo ezintombini nakubantu baSembo namhlanje ungathini?
ngingathi nje kuyangithokozisa kakhulu ukubona abantwana bekhula bezigcinile. Lokho kuwuphawu lokuthi isizwe sakithi inkosi impela ziyabuya emasisweni. Ngaphambi kokuba ngiye ngapha ngicela ukubuza nje ukuthi mawucabanga kubaluleke kangakanani ukuthi nazi insizwa zifundiswe ngokuziphatha kahle. Kubaluleke kakhulu ngoba uma ngabe insizwa zigcinile kusho ukuthi kusasa sizobe sinobaba abaphilayo abayokwazi ukumisa imizi yabo nesizwe siqhubeke. Kubaluleka ke ilokho ukuthi intombi sihlole ngoba ziba nalo lolo valo lokuthi zikwazi ukuyithiba nanokuthi zivikeleke ezifeni eziningi ikakhulu ezocansi zisabe ingafuni nokusondelana nabantu besilisa. Okay, siyakuzwa ke lokho esayidini lazi intombi. Mhlawumbe ke ungathi ke njengoba usubonile umsebenzi, I'm sure usubonile abanye behlonipha, abanye bephuma esandleni. Ungathi ke kubaluleke ngani ukuthi abazali baphinde basifundise nazo insizwa ukuthi zingagagameli ngapha. Right. Kubaluleke ngani ukuthi abazali nazo insizwa bazipheke kwelabo icala. Insizwa kubalekile ukuthi nazo zibe semkhakheni ukuthi zithole abanye abayinsizwa ezokwazi ukuthi zibabheke ngoba kunendawo ababhekwa kuyona ukuthi basezinsizwa nsiyini kodwa ngasohlangothini lethu bantu besifazane asikwazi thina kodwa bakhona abanganxenxwa ngoba abakabakhona banxenxela ukuthi ngoba izona lezi ingane ezihluphayo lezi engazilutho ngentombi yomhlolo. Right. Ma, kubaluleke ngani ukuthi abazali intombi zabo bazise konomehlo? Kubaluleke kakhulu ukuthi abazali bayidedele izintombi bayilethe emhlolweni ngoba ingane yakho noma ungahlala nayo endlini uyivalele endlini kodwa mdlezane yaphuma izohlangana nabafana bese kuyanakala. Dedelani bazali intombi zizimhlolweni. Ngathi abafana bayinkinga ngapha, abafana ngapha, abafana. Mhlambe umyalezo wakho nje mawungase ubhekise intombini nje namhlanje nakulo mcimbi namhlanje. Umyalezo wami engawubhekise intombini ngathi izintombi nginithanda kakhulu ukuhle kwenu njengoba niyimbali zesizwe. Manini njalo nibe imbali zesizwe njalo nihloniphe umhlaba ngoba kokuqala nihloniphe umhlaba nokuhlonipha uNkulunkulu niphathe kahle ngane zami. Danke ma, ungathini owakumyalezo entombini nasemcimbini namhlanje? Umyalezo wami wentombi nesihlale esugqugquzela ukuthi intombi ayihlale ngentombi ngoba ukudeda kwayo iphume kulesandla sokuthi sibeluse sonomehlo ingabe ila sekuphela khona umntombi bakhe. Hi sanibonani nje seshilo ubhuti nguthande kaMdluli. I'm a professional nurse ngisebenzela Department of Health kwaNgcolosi Clinic. Umbuzo ubuthi konke umuzi uthi kubaluleke ngani ukuthi nani as Department of Health ni attend imicimbi efana njengale? Oh yes, okay. U-Department of Health ikakhulukazi imicimbi njengale sike sithanda kakhulu ukuyi-attenda because that is whereby sidlulisa khona i-awareness ngoba kusuke kuqoqene angani abantu abasha nabantu besilisa ikakhulu because abantu besilisa kakhulu asibathole emakliniki. So emcimbini njengale yesintu bayayithanda, so that is whereby sikwazi ukubathola khona sibanikeza ama-services ngoba nje silana kukhona ne-mobile clinic esihamba nayo, so siyakwazi ukubathola emcimbini njengale siba-check-e ngoba bayanqena iklinikhi. So ne-youth nayo ihlezi busy ey'koleni nani, so imicimbi njengale ebahlanganisayo siyakwazi ukuthi la sibathola khona-ke sibanikeze awareness, sibanikeze nama-services abawadingayo at the time. Mawuthi mobile clinic shuthi ngayakhohlola igazi manje lapha? Yes, definitely. I-mobile clinic ikhona, sihlola ama-minor illnesses, umkhuhlane, uzisu nani lokho okuncanyana nje. Siphinde futhi senze HIV testing. If inkinga yakho ingaphezulu mhlawumbe udinga ikliniki, siyakubhalela i-referral letter, sikubhalele ezoyikliniki noma ikuse esibhedlela. But nje sikhona siyasebenza. Engizoqhakambisa kakhulu la namhlanje ukuthi ukuziphatha kahle kwezintombi, ukuziphatha kahle kwezinsizwa. Uma isizwe siziphethe kahle kanjalo ngendlela ukuthi izintombi zisiphethe kahle nezinsizwa zisiphethe kahle, kunamthelela muni lokho ku-Department of Health? Oh okay. Ukuyiphatha kahle nje siqale ngokwezinsizwa. Izinsizwa kakhulukazi sijwayele ukuthi
singafocus kakhulu kuzona, sigxile kakhulu ebantwini besifazane ukuthi iy'ngane ey'ncane ziy'phathe kahle. Kanti into eqala ngabo abantu besilisa ngoba ibona abasuke iy'ngane zamantombazane bayi-approach-e nani nani. So intombazane isikhulelwe akusabheki ukuthi ikhuleliswe ubani, but sekubuka ukuthi akayiphathanga kahle intombazane ekubeni umuntu wesilisa okade involved. So nje kubaluleke kakhulu ukuthi abantu besilisa singabashiyi ngaphandle young abantu abasha abancane besilisa singabashiyi ngaphandle nabo entweni njengalezi ama-awareness sibafake sibenze lama-programs nabo babe aware ukuthi noma ukhula umuntu wesilisa kufuneka uyiphathe kanjani. Mhlawumbe ngaba khona ama-programs akhona njengamanje. Akhona manje nje basila no njengisho nje i-mobile clinic ihlanganisa wonke ama-programs, so sibona iy'ngane sibona abantu abadala but akhona ama-programs outside of this akhona for iy'ngane. Kuthena abantu besilisa ibona abasukela amantombazane kodwa esikhathini sanamhlanje nawo ayasukela kodwa ngikho-ke lapho mhlawumbe nakuwumonakalo sewube khona indlela yokuzinakekela ngishona phambili ngenze njani na? Okay, let's say umonakalo obusukhona ake sithathe nje umonakalo ojwayelekile na intombazane isukhulelwe yeah. So into esigqugquzelayo, okay, selenzekile iphutha wakhulelwa asingabe sisavuma ukuthi liphinde lenzeke iphutha lesibili. Siyabagqugquzela abantu besifazane besebancane ukuthi abaye emaklinikhi umuntu mayesebona ukuthi na usene-boyfriend noma ama-feelings asefuna ukuthi abe nomfana ngoba phela asiyi-control thina sicontrol ama-hormones. So we always tell them amantombazane ama-hormones walalele and ungawavumeli. So nasike isimo sesenzekile usukhulelwe iyake eklinikhi phela uyojova wenzele ukuthi ungaphinde futhi ukhulele ingane yesibili. So siyaba-encourage nje ukuthi abantu abancane abasho ukuthi usune-boyfriend noma usuyabona ukuthi igazi seliyakushisa seliyakuhlula hamba kuye eklinikhi uyojova ukuze ungakhulelwa. Siya-encourage nabantu besilisa nabo futhi ukuthi basoke ukuze bangabhebhezeleki noma bangachithela izifo abantu besifazane. Si-encourage ukusetshenziswa kwama-condoms abantu besilisa nabo besifazane ngoba akhona nawo esifazane ama-condoms ukuthi uma usubona ukuthi usuqalile usuyay'bandakanya nezinto zabantu abadala ezocansi sebenzisa-ke phela into yokuyivikela ukuthi ungawatholi ama-STIs ne-HIV nje ikakhulukazi. Mfazi osoyidelela indoda umuntu ubayishiye Mkhontokazi Amazulu ngimene insizwa la kulethi-ke manje ngezinye zithuba insizwa nensizwa izisho mani. Ubhesheza lo ubhesheza wabani kunze emnyama abona bula ugingesikele ngesitimela. Mina ngizuma gabda bezizithunqada ubayethu umntwana usithambisoko lokukhulumayo. Maketanga lo idubula dollar isibhamu esikhulu. Maketanga isibhamu esikhulu. Ujakalasi lo mkhwekazi. Ujakalasi lo uncuphana zokugagamsha esavele ngekhanda ngoba uyosangavela phela lehlule gijima mfana nje ekhaya unyobuseni nakusekonakela. Asuka. Hayi mina ngusibonelo bhuti. Igama bangazi uSophulenyoni. Sophulenyoni. Alright, egama leqembini baba. Amaduka amhlophe. Amaduka amhlophe. Mhlawumbe-ke njengoba nila emcimbini namhlanje oqala kusho ukuthini kunina ukuba ukuthi ezweni kwenziwe imicimbi njengale and indima enizoyidlala namhlanje? Ngasho nje ukuthi indima esizoyidlala namhlanje inkulu kakhulu ngoba sila sizodlala ingoma esikhule ngayo yabo manje sithanda kakhulu ingoma ukuyibona nje hlangene kanje nathi kuyasijabulisa kakhulu. Khona mhlawumbe iqembu esenike nalibona bangathi lizongcwalisa kanzima. Hayi ngaliboni lo sinike inkinga mfowethu. Kuvela alikho vele. Sidalwa vele nje. Alikho iqembu elithatha kanzima. Yini inkunzi? Yithi. Bayazi nabo. Bafo. Wena ufanele ukuba igoso la. Uncorrect uma ngi-wrong. Hayi kwesinali igoso la eduze kwami. Alright. Ake sikhulumeneke bafethu because ngeniqhamuke senila kumele kube khona ama-practice kube khona ukubambisana. Kubaluleke ngani ukubambisana kwenu njengensizwa? Engakusho nje mfethu ukuthi uma nibambisene kwenza ukuthi into yeni ihleleke ngaso lesikhathi. Yona into engasho yona into enkulu enhle ukubambisana. Ngathi mhlawumbe umyalezo wenu emphakathini waseMbo Nkani. Futhi nje singasho ukuthi siyabonga kakhulu ngokuthi benza ama-event afana lawa la sithola khona ukuthi nasi sizoyiveza nje ngabafana abancane abashaya ingoma abakhulu. Nanokuthi wena mfethu noma ubani ozowena abasinankinga ngoba vele umdlalo lo yabo. So akuliwa ngesile nomuntu kuyolunga nathi ngelilanga kodwa nje asithembi kodwa-ke phela-ke singasho ukuthi hayi mesiwina asinankinga mekubona abanye akunankinga bo siqhubele phambili nje siphumelele sonke siyithimba.
ngamafuphi uthi uba 4 mabenishayile akuliwa bekudlala owakho bapha umyalezo. Hayi bafo, sibonga nje ukuba ingcenye yomcimbi. Lokho kusho okukhulu kakhulu kuthina njengowase abafana abasakhula. Kuyakhulunywa laphana nangendlela yokuyiphatha ukuthi uma usakhula uyiphathe kanjani. Engicabanga ukuthi iyona into ebalekile ukuthi ukuyiphatha kutshalwe kakhulu ebantwini abasebancane ngoba avela sebekhulile sebedlebelekile abaningi. Makuzoqhutshekwa nabancane mhlambe eminyakeni ezayo kungaba nomehluko omkhulu entsheni yala. Owakho bapha umyalezo. Owami umyalezo ngibisa ukubonga nje ngoba lento yenza ukuthi esazi yabo osibonayo akwazi ukuthi inamba yethu asiqashe thina ukusha ngayo yabo nje le ukubonga nje nokuthi iyalikhuphula igama lethu. Sondela ngapha basibiza sithi uyayivubela impi uyayivubela impi uyayivubela. Ufike wakaphetha ngihamba nezingane zokukhanya kwamambo kodwa zinegosa lalo kodwa nami ngiyisupporta lazo. Kuwena njengozothamela imicimbi isho ukuthini imicimbi kanje? Uyafundisa izinto eziningi nokuthi siyakhula singabantu abamnyama abasha ukuthi indlela ebekuphilwa ngayo oqala sibuyele emasisweni. Right. Ngiyacabanga ukuthi ligosa leli. Yebo. Ubani igama? Nomthandazwa kaHlophe. Kusho ukuthini kuwena ukuba igosa le ntombi? Kusho ukuthini kami? Ngingathi nje kubalekile actually ngangidlala ingoma nami so ngokuthanda ingoma ngase ngakha iqembu lezingane ngikhulisa izingane ngengoma lokho kwenzela ukuthi ngiyiqoqe zingabi uvanzi emgaqweni so iyona inhloso yami leyo. Njengamanje ungathini uzizwa unjani nje mhlawumbe nisazongena engomeni nishaye akhona namanye amaqembu? Sesingenile ithina sivule umcimbi yes. How was that? It was nice and fun. Sathola nama supporters sakhona siqashile nje today khona leso yakodlala khona futhi this month. Ngeke ngaxoxa noNomehlo ngale bathi abafana bayihlupha intombi ngathini lapha? Yes bayayihlupha abanye babo not bonke phela abanye bayakwazi ukuthi baqoqeke abanye befundiswa abanye phela abafundisiwe ke yabo. Ngathini umyalezo wakho kwezinye intombi nje zasembo nasemhlabeni wonke jikelele? Ngingathi nje abaqhubeke bayiphathe kahle bayihloniphe bahloniphe nemizimba yabo bahloniphe nabantu abadala nje bafunde kulabo abenza kahle futhi. Right. Ubani lo? Fikile Ngcobo. Fikile Ngcobo uzothamela umcimbi naye? Ya ngizothamela umcimbi ngihamba nobhuti wami. Right. Uzofuna ukuqasha ngayo ubhuti. Kuwena right is it? Kuwena njengozothamela umcimbi namhlanje ungathini umyalezo wakho nje ngendlela sowubona umcimbi uqhubeka ngayo namhlanje? So far ngingasho ukuthi kuhamba kahle but bengadingeka more support kubantu basembo ukuthi bayisupport into kanje ngoba kahle lento iyisintu sethu so like ukuhloba kanje like yabo no MC lapha ukuhloba nakho ngakuhle ukuthi qale kubone ukuthi bahlobe yabo so nabo ke abathameli bese beyahloba isupport nje kahle into kanje ivela kancane njengoba yenzeka once a year so kubalekile ukuthi kube yinto esisupportayo ezabantu abamnyama indle eminyama nje kahle. Right, ngikubona uphethe indunga ngiyacabanga ukuthi uyayishaya ingoma ngiyabona ngiyabuya ngiza lapha mfowethu ngicela ume lapho kancane bese uphenduka ikhamera yami ikubambe kahle nje uphenduke ngikubone kahle before ngifike kuwena suka ubani Itsizwa? Awuthabiswa Ngcobo bafo. Right, indima odlala emcimbini namhlanje ngathi ngasho ukuthi engidlalile izikipa eziqokiwe la ekhaya bezenziwe yimina ngumthungi ngiyadesigner ngenza konke so ngase ngaphinde ngahlonipha nesimeme ukuthi ngizothamela wona umcimbi le kuyinto enhle enzekayo emphakathini wangakithi. Mhlawumbe mangifisa uqoqisa wena ngibukile lapha ngixhumana kanjani nawe? Ungangithinta ku WhatsApp ngiyatholakala 0649138178 ngikhona na Facebook unthabiso.n. Uliphinde inamba WhatsApp apho 0649138178. Umthungi ke lo uyambona ngendlela egqoke ngayo ukuthi ugqoke kahle impela ngicela nisondele kancane msondela kimi u3 sizothi you are chilling with the Zulu man. You are chilling with the Zulu man. You are chilling with the Zulu man. Yeah. 3, 2, 1. You are chilling with the Zulu man.
Danke ngiyabonga. Amen. Sanibonani balandeli nababukeli bonke emakhaya. Kahle kahle njengoba silana isibona nje sibahle kanje phela sibahle bafowethu. Size kumqhele wamakhosi. Sizonandisa la kahle kahle umqhele wamakhosi wakha isizwe. Njengoba nibona nje nani kugcwele kanje nakuhlotshiwe ingane zonke ziphelele la. Bafethu umthandeni ke lo bafethu. Angizile ngokubi ngizoshaya ingoma ngihamba nezikashukela. Ngithabuka le eRussia esigudini sakagcwensa. Ningithole ucheka kephi bafo? Kephi TV? Channel. Bafo Tuning with the Zulu man. Oh, tuning with the Zulu man. That's sigisi. Sushukela. Amen. Ngoba manje ubaba wakhe le ndawo yase Hillcrest nje ongathi la mthu salele sigisi. Hayi phela isigisi asimncelanga obeleni. So sisitshoka ngoba phela abelungu badinga wona lokho yabo. Umsebenzi wona isigisi. Kodwa nje ngasemakhaya thina si-indigenous basho njalo ngesigisi umthinti okuzimilela ngeke ngithi mina shukela mase ngiphelele amen Hallelujah. Seyimokhohlo mfazi sakhona Embo umqhelo wamakhosi ngibona insizwa njengamanje insizwa ayizisho ke mina mangizisho ngeke ngithi ngukhohlo wamfazi soyidelela indaba nguMaduba ishe ngumkhontokoza amazulu ubani lo ngiyakuzwa isilwe lesifika phansi into enjani ngathi ugatsheni umpongo bobo nyathi busomsobeni inkomo ezadla ekhaya ngithi hayi ke inkosi ayiqeda. Hayi lana ukhuluma noZulu uMageba umntwana onhliziyo zimnyama ondlela zimhlophe ukhuluma futhi nomthoyi kangemuhla ngolukhulu ukhamba oluncane omancishana oqhamuka phansi entabeni zase downtown la ngisuka khona mina ke bangibiza ngosigadla bethithiza lapho engizalwa khona kodwa ke ngicela uyiqeda lapho Isikadla bethithiza amagama ensizwa igama lenkomo mhlawumbe ensizwa yini amafika buse la sifika khona siyabusa amafika buse hlezi sibusa amafika buse mhlawumbe ke ukwenza kwemicimbi enjengale mhlawumbe nikuthokozela kangana njengabasha bengoma. Hayi umcimbi onjena siyawuthokozela sihlezi sizama ukuyisozama nje futhi ukuthi siwathende kahle siphathe kahle siyawuthokozela umcimbi futhi uhlala siwuthokoza ngathi ungaphinde wenzeke futhi singakhohlakala nokwenzakalayo singakhohlakala kodwa konke into siyayicelela. Umyalezo ongawubhekisa kwamanye amaqembu akhona namhlanje uthini? Hayi umyalezo engawubhekisa konke amaqembu akhona kasheyaman amaqembu awenza yonke into cause sonke sinamathalent ethu angafani bakhona abenza okunye nabenza okunye bengicela mina ukuthi abafethu bonke ethalent umuntu analo aqhubeke azame nalo apushe harder than before kuzohlangana bengicela futhi ukuthi nabo bayiphathe kahle ngoba ngaze benze nezinto ezibhedayo. Mawuchazela umuntu ongazi nje ngokuthi ukhuluma ngoShaman mhlawumbe mawuchazela omunye umuntu ongazi isitheletheni senye ingoma ungachaza ukuthi uShaman kanjani? Hayi uShaman ingoma eyakudala eyasuka kudala vele manje sisalandela amasiko omkhulu bethu ingakho sibachazela kanjalo ngoShaman sabamba usiko lethu kahle kahle thina amazi ukuthi usiko lethu namanje liqhubeke liye phambili ethi nentsha ezobe khula because manje seziningi izinto ezenzakalayo manje la endaweni nezingane ezincane sezenza izinto ezirong kanti uShaman uyakwazi ukuthi izingane uyiqoqe sibe ndawonye sihlale nje singahlangani ngomqondo omubi so nje sihlanganele ngengoma njenganamhlanje nje akulimali umuntu sihlalele kamnandi ngenxa yayo ingoma siyafuthi kumnandi ngenxa yengoma ingoma soyibonga futhi sohle sibambile ngengoma kuze kube njalo ngengoma. Awusondele la ngiyamafa abuse nginibuza ukuthi niyabesaba yini na? Hayi asibesabi siyabafuna. Kasondela kwathi okay manana phezulu niyabasaba yini na? Hayi asibesabi siyabafuna. Niyabasaba yini na? Hayi asibesabi siyabafuna. Hey babengaphi singapha. Ngibikelela ababukeli emakhaya lo noSikeqo Bhola acome ngithela ucopheleze sasemnyana amakhombe ephathi mabephethe ngiqedela for phathi wakhe sishayela le ngoma qede bavuma abaningi. Mhlambe ke uSikeqe emcimbini namhlanje mhlambe ngathi kubeleka kangakanani ukuthi amaciko asakhulayo ayathanda imicimbi kanje? Futhi iqiniso awukho umcimbi omncane ngoba empeleni mawusuka ufika emcimbini noma ngabe ungakanani khona lowo muntu osuke ezokubona akufisela into enhle
So ngaso sonke isikhathi engathi uma ufika emcimbini mfethu ungawenza wonke umsebenzi wakho ngokuzimisela. Awukho umcimbi omncane, awukho umcimbi omkhulu. Mhlambe kuze ufike emcimbini omkhulu mhlambe ungahamba uye ephathini ufice umcineka akuthatha kufaka kwimpucuzeko, wena ujaha impucuzeko uye kumcimbi omncane kanti ilabo uzomthola khona ube nethuba lokukhuluma naye khona. Mhlambe ngiyabona la Skipper ubhala ukuthi kusukela ngo-2020 umsebenzi wakho nje ungaze usilandise ngawo kusukela ngo-2020 kuze kuzobe manje. Ukuqala kwami ukucula ngiqale ngo-2020, siqala ngama-demo, ukuqala kwami nje nokungena estage ngiqale ngawo 2020. Kwathatha isikhathi-ke kodwa ukuthi uqale ngikwazi ukufaka umculo elokhana ema-digital stores. Ngizaqala ngo-2023. Umsebenzi wokuqala ukutholakala nje ey'tolo zomculo uqala kwango-2023. Mhlambe sithini isihloko salo msebenzi? Wango-2023 i-EP eney'ngoma ey'mbili esihloko sithi idlala kamnandi. Idlala kamnandi. Ngicela uyidlale kamnandi bhuti ke ngizwe. Ngicela uyidlale kamnandi kabi yami ke ngizwe khona la. Hayi uvalo mfowethu, uvalo bhuti, uvalo bhuti, uvalo bhuti, uvalo bhuti. Umyalezo mhlawumbe ungawubhekisa abahleleni bemicimbi, abaculi bamaskandi. Umyalezo engawubhekisa ebahleleni bemicimbi ukuthi siyacela abahleli bemicimbi ithuba mali ikhona, siyacela basiphe ithuba ngoba empeleni maningi abantu abacula abasavukayo kodwa ukwenza kwabo kakufani. Ngathi bangazinika nesikhathi baqalaze ngakuthina bese uthi nje kubafowethu abanye nabo abasangenayo endimeni abasakhula ukuthi nje abafowethu bangadikibali. Yebo yona le ndlela elula neze, kuthatha isikhathi kona ukuthi uzibone ukuthi sengiyavela kahle le ndlela engifisa ngayo kodwa ukubekezela nje khona. Mhlambe bese ngifuna ukuxhumana noSikeqeke ngqo. Ngenza kanjani? uSikeqe uyatholakala kuzo zonke nje iy'nkundla zokuxhumana. Umthola ngoSikeqe Ngcobo SA ku-Facebook bese kuthi ku-Instagram uSikeqe_Ngcobo_ SA bese kuthi ku-TikTok uSikeqe Ngcobo SA noma uthi @Sikeqe_Ngcobo_RSA. Danke ngiyabonga bafu. Sure bafu ngiyabonga. Igama ukhohlwa mfaso osoyidelela indoda umuntu ubayishiye mkhonto kwazamazulu ukube ileza izikhathi leza ngabe ngisho ngiyabhonisa ngoba nazo intombi zizinhle zikhona neceleni kwami kodwa ke angangigaqeqa amagula ke ngingaze ithuba bazithule. Omama bamashoba laba baqhamuka emaqadini, omama beSikeqe. Mhlawumbe uma mani uMadlamini wakaHlophe. uMadlamini wakaHlophe ngapha Uma ngithi lo wakagasa omama bamashoba, omama beSikeqe. Uma ngithi lo wakagasa lo umfazi onamabele ungazola nini ngoba nakamadoda amjamele. Omama beSikeqe lesisuka kanyuzwa siyahamba sihamba lokizwe. Osifunayo nje uyasidinga mina ngugogo kadiploma mina. Ma ugasa umsomo uNomdayi singile. Owakithi lo mama. Owakithi lo mama. Angibuza imicimbi enjengale mhlambe nithakasela ngana njengomama beSikeqe. Imicimbi enjengalena siyajabula kakhulu, siyacela futhi ukuthi abantu besicele besitshene ibingabi khona ngoba njengoba sihamba lesizokhangisa ukuthi saziwe ukuthi namba omama beSikeqe baziwe lonke izwe. Siyaziwa thina sihamba nokhozi samajukujuku thina. Sihamba nokhozi, sihamba nodudukhoza, sihamba yonke indawo namajukujuku nokhozi. Siyaziwa nje ukuthi nakuMangidi wagasa umfazi onamabele. Ungazola nini ngoba naka abafazi bemjamele ugogo kadiploma. Asuka uhlula ziningi insizwa lezo ma singasakhuluma ngale ngokuziphatha kahle kwezintombi kodwa ke ngibona manje into bengayicabanga angajwayele ukuyibona mina ukuthi no mama
bahlobe kanje kuba ngathi basebasha. Mhlawumbe ke umyalezo wakho na ungathi kubaleka ngana nje ukuziphatha kahle kwezintombi. Akuve kubalekile ngani yami, akuve kubalekile ukuyiphatha kahle. Ave kunomphumela omuhle ukuyiphatha kahle. Ungaphuzi, uyiqoqe nje uyigatshe njengomntombi bakho uzofike la ngikhona. Useyileyo nto. Bese ke phela ke sushadile phela. Kodwa nakhona lapho futhi emfazini phinde futhi uyiphathe kahle. Ubunkosikazi okahle, alright. Unkosikazi okahle. Yebo. Nje kumnandi nje. Mhlawumbe ungathi indima edlalwa abazali mawubheka ekhuliseni izintombi ezoba amakhosikazi akahle kusasa ingakanani noma benza ngendlela kumele ngabe benza ngayo yini. Yes, beza ngendlela efanele benze ngayo mama. Ingane ephansi kwesandla sika mama ayimhloniphe ngempela. Iyenze lento ayishoyo, imele lento ayishoyo. Ingagudluki kumama oyalayo ingane. Even ngisho noma ngakuthiwa ngisekhaya ke kini ingane. Ziqoqe umzali methi ziqoqe mhloniphe umzali methi mhlonipha mntanami uthi uphuma la ngaphandle kubuza kodwa lengane iphuma kabani. Usho unganqeni uthi ngiphuma kahlophe. Ngizalo uMadlamini. Unganqeni lokho. Kumnandi. Kuyasakha isizwe, siyahlonipheka isizwe futhi esinezingane ezihloniphayo. Siyahlonipheka leso sizwe. Yeah, kuyekuthiwe ke mawuhlonipha umhlaba, uhlonipha nasekhaya ngisho bekubona lapha ya uthi hawu kaze ukudala ubona umama wale ngane. Mama sengivala nje. Lokugqugquzela kakhulu ukuziphatha kahle kwezintombi. Mhlawumbe ke ungathini ezinsizweni ezincane ezisuke zikhula nazo lezo zintombi lezo? Izintombi lezi ezikhulayo ngicela abafana beziphathe kahle ingane. Ingane intombi yashelwa. Intombi ayidlwengulwa. Intombi yashelwa kuthiwa intombi ngiyakuthanda. Hayi ukuthi intombi idlwengulwe. Nathi sakhula siyintombi sasishelwa. Uvuma esizweni oyithandayo. Uma ngabe ungayithandi awuyithandi. Intombi ivuma isisherisawo esithandayo. Ngithi intombi aziphathe kahle. Azingayinikeli ebafaneni ngomzimba wazo. Right. Khona nabasabe camera khona la. Khona basabe camera. Why sabe camera? Alright. Mhlawumbe intokozweni ingangakanani ngomcimbi namhlanje? Hayi sithokozile bandla kusami sithokoze kakhulu nje. Kuma performances zenu wabonile khona mhlawumbe sekuhlaba umxhwele khona mhlawumbe obona ngathi kumele baphinde emuva bathi ukuyoqinisa ku practice. Ayabekho ngabe nginamanga. Kancane ukhale ngayiphi team? Blue team. Dlalela kamnandi. Hayibo, hayi abantwana bandla she bayenza into yabo. Udlala kamnandi ngathi ungayihlaba nawe ingoma. Yeah. Ya ungayihlaba mangathiwa uyaphinda ku team. Babethi ngizokushukela manje ushaya u1. Kodwa ke njengomphakathi ikusho ukuthini imicimbi ekanje kunini? Isho ukuthi izingane ziyagqugquzeleka ukuthi ziqhubeke ziphathe kahle ukuze kuzoqhubeka kube nemicimbi kanje endaweni. Wona? Yes, iyagqugquzela ingane intsha nalezi ezingabengayinakile lento kuyiphatha kahle uma ibona imicimbi enjena zizoqhubeka sibone ukuthi into enhle siyayigqugquzela ingapheli. Nama-artist asendaweni. Ayasizakala ama-local artist mangabe kunje cause ayakwazi ukuthi avele nawo ukuthi akhona siwabone nje. Right. Ngicela ngasathola ukuthi ngime nobani la. Unganele Ndlovu, Ntokozo Mvubu, uNosihle Mvubu, Sulile Sibiya. Kuyosijabulisa ke ukuthi imicimbi elandelayo singabase ebukhosini basembo sihlobe kahle kubonakala ukuthi ngoba manje uyabona sifikile nje masisonke sigqoke into efanayo kuyabonakala ukuthi sonke sikhuluma ilanguage eyodwa sivumelane ngazwi linye ukuthi umqhele sithi phambili nomqhele sithi awuqhubeka umqhele udlondlobale kakhulu kunalokho phambili makusha abantwana abasendlunkulu ke kusuke sekuqediwe siyabonga kakhulu nje mhlambe ukubona labafuthi abawufumile umqhele noma ngeke ngibasho ngamagama ngoba phela sebeyaziwa khona okokuqala lamazwi abeko usisi ukuthi ipolitiki nobukhosi akuhambisani ukuqala kwa ipolitiki
vele kwakusuka emakhosini ngoba kwakubangwa ini umhlaba wamakhosi nabelungu. Yakhandwa-ke lento njengoba namhlanje usuku lenkululeko. Ngiyafisa ukuthi kuwona wonke umuntu kungene, kungabi nje usuku lenkululeko ukuthi kwakuyimpi. Kuze kube khona inhlangano le ebisibusa le noma lesibusayo njengamanje ukhongolo. Kwahlangana amakhosi, kwahlalwa phansi, kwathiwa sizoyilwa kanjani lempi ngoba ingaphezulu kwethu. Ingakho kwaze kwathiwa African National Congress. So lolu suku-ke olabuya ngawo ukuthi kube lenkululeko. Fanele amakhosi angakhohlwa ngoba kwakukhulunywa ngemihlaba yawo. Namanje esabangwa, namanje esarojwa. Irojwa nathi sesikhona siyizukulwane. Ngiyonto-ke esingayibonga kakhulu kumqhele ukuthi amakhosi mhlambe mayebambisana sizoyinqoba impi. Ibanzi kakhulu leyo. Ngicela ukuthi nje ngikumeme episode yakho sohlala khona sobabili ukungichazele kabanzi. Hayi kulungile ngiyokupha nje ithuba ngoba ngiyazi kahle. Ngiyabonga kakhulu. Amasilishi ukashaya induku embi washithi isibhakabhaka washaya induku uyofika qala uyothola qala uyofika qala uyothola qala uyofika qala uyothola qala uyofika qala uyothola qala ithino hey ibonophi ithino hey ibonophi ithino hey ibonophi ithino hey ibonophi hayi sayibongela samafika. You're chilling with the Zulu man.